Bazalwane, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyambonga uNkulunkulu kakhulu nangaleli thuba bafowethu samukela ngezandla zombili. uNkulunkulu ke akanibusise nonke lapho emakhaya egameni likaJesu Kristu. Siyabonga bafowethu uNkulunkulu indlela semsebenzini ngakhona nathi siyamangala. So siyabonga bafowethu nesupport yenu nje ekuthenini umsebenzi kaNkulunkulu ulokhu uqhubeke njalo. Siyabonga bafowethu uNkulunkulu ke akanimise anibusise nonke lapha emakhaya egameni likaJesu Kristu. Ngibingeleleke kuzo zonke indawo, wonke ama province la okufinyelela khona inhlelo zethu. Bafowethu nginikhumbuza ngomhla ka2 May siyobe silapha eThekwini ke eMkhumbane, kodwa ke ama details wonke sonikeza ngasekugcineni. Mhla ka2 May siyobe silapha eThekwini eMkhumbane, uMkhumbane Hall. But before siqala ke ngicela ukuthi mhlambe ke sicele enkosini ebese singena enkulumeni yethu yanamhlanje. Baba, lokufanele udumo nezibongo zonke zingezakho. Thank you, Lord. uNkulunkulu wethu onamandla onke, Baba wethu onamandla, thina sinawo amandla, wena onamandla. Thank you, Jesus. Asikwazi nokwenza, wena owenzayo. uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Jesus. uNkulunkulu wethu oyingcwele, gcwala ke nakule ngxoxo. uNkulunkulu onamandla, uchichime. uNkulunkulu wethu onamandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Zithintele nabantu bakho abasibukela emakhaya through nangazi ingxoxo lezi ezenzeka kule ndawo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Lord. Amen. Angithathele ithuba ngenkulu inhlonipho ngamukele uBabhishopi esinaye lapha namhlanje egameni likaJesu. Babhishopi, angithathele ithuba ngikwamukele baba. Siyabingelela mfowethu. Yeah. Mbukele ekhaya. Madoda. Nabazalwane bonke siyababingelela egameni likaJesu. Ngiyaphila kodwa Babhishopi. Jesu siphethe kahle. Nkosi yami. Lokusagcina na eGoli. Kunjani? Ngo-October. Kungekuhle kanje Babhishopi. Kumnandi. Kungekuhle kanje. uNkulunkulu siyambonga kakhulu. Ngithe ngenza i-call Babhishopi, ngikhuluma laphana noma uBhishopi ngithi mina cha lento yenzeke eGoli siyamthandaza uNkulunkulu ukuthi ake yize ngapha eKZN. All right. Angibuza ama dates ngathi mina hayi umhla ka2 maBishop, umhla ka2 May njengoba siyobe silapha eMkhumbane. All right. eMkhumbane Hall. So sengithi nje before ngaze ngikhohlwe sigcine sengigijima nesihloko kodwa ngingasayimentionanga le. Siyobe silapha fowethu eMkhumbane Hall. eMkhumbane I think ufola ngaphansi kwa Chesterville. Noma Mayville noma Chesterville. Yes. So siyobe silapha na ke bafowethu kamanye amagama simeme Mayville, simeme Chesterville, simema iTheku Mashu njalo njalo. Kuningi ke ama details wakhona asazolandela bafowethu. Bishop uyobe khona. Uyobe khona lapha na kuyobe konakele kakhulu. Isihloko sakho maBishop ngathi mina inkonzo kamoya. All right. Yeah, inkonzo kamoya. And baBishop yabona nje ngikhuluma nawe kuJanuary. uJanuary njengoba sishutha la ngi-extenda futhi lesi simemo sakulonyaka uOctober wakuwo lonyaka futhi eGoli. Ngenza nje ngaqala ngakubaqala ngakubema kuFebruary. Yeah. Ngikubema kuJanuary. All right. Umgqibelo wokugcina kaOctober ngazi kube kumhla kabani kodwa ke bafowethu nezowabona ama post but last Saturday of October siyobe silapha na ke eGoli. Kodwa ke we are not here for that namhlanje. Sibonga kakhulu bafowethu, sabonga kakhulu manje ngisabonga ukufika kwenu nisuke endaweni ezihlukahlukene. Babishop, namhlanje ngizofisa ke sikhulume ngento engikholwa ukuthi iyawathinta wonke amakholwa. Masikhuluma nje about Christianity, ngiyazi ukuthi
iney'nhlaka ey'hlukahlukene khona ababuya kuma-charismatics ama-pentecostal njalo njalo. I don't know noma mhlawumbe zikhona yini ezinye nami engingazazi, kodwa-ke ngiyafisa ukuthi mhlawumbe-ke singene kuyona sikhulume ngayo le ndaba, ngoba ngiyangibona ukuthi kokunye kuya kube khona la othola ukuthi mhlawumbe abanye babe nento ukuthi hayi abanye abenzi kahle mabenza kanje, abanye abenzi kahle kodwa iqiniso elithile ukuthi bonke ingabe mhlawumbe khona abaphuma kwabanye. Kakusiko ukuthi mhlawumbe kuvele kwabanje qhama seqhamuka konke sekunjalo, ukhona umzali wakho konke. Mhlawumbe Bishop masizoyiqala nje kahle lenkulumo yethu sizongena kuyona, angazi noma zikhona nezinye inhlaka njalo njalo zazo kwezenkolo kwezenkolo yobuKristu. Angazi ngaqalisa kuba Bishop, kodwa ngiyafisa nje ukuthi mhlawumbe nakuyona wa Bishop akasivulele inhliziyo yakhe ngalesi sihloko. Angiphinde sibakhulu ngibingelele Bishop ukele ekhaya, ngibingelele abazalwane bonke egameni lika Jesu. Amen. Mhlambe ke ngiqale kule yenkonzo kamoya. Inkonzo kamoya ivele njengoba sithi ekamoya, sisho ukuthi inomnikazi wayo. Uyabona, asikwazi ukuthi size sime phambili sithi ngizobe ngikhona ngenza 1 or 2 no, njengoba kuthiwe ekamoya nje ekamoya awuphelele lapho ukuthi umoya ingcwele sekukuthandaza uthini ukuthi enze lokho akufunayo ngathi, ngoba indaba ilapho ekuthenini umoya ingcwele asebenza imisebenzi yakhe ngabantu abazithobile kuye, abangazi lutho abenziswayo uyena, ngoba kubi manje ngoba sesiyakwazi ukwenza izinto nanokuthi ke sesiyakwazi ukukhuluma, sikhulumela umoya ingcwele. Umoya ingcwele akasakwazi ukukhuluma, ezikhulumela yena kithina. Uyabona, sokuningi nje manje ke okungenzeka futhi sithola ukuthi siyashayisa lapho uyena umoya ingcwele sigijimise thina phambili, kanti manje umoya ingcwele akayifuni leyo nto. Njengoba umholi wethu kufanele kuba uyena ohamba phambili njalo ey'ntweni nanoma yini esiyenzayo, singayenzi thina ngokwethu. Uyabona, ngoba kuyosishaya njalo masenza izinto, siyophuma sijabhile endaweni, ngoba suke sizilungisele kakhulu ukuthi uzoba u1 no 2 no 3. Ivele ingenzeki into okade uyicabanga ngengqondo yakho, uvele umoya ingcwele unendlela yakhe ekufanele-ke adedele umoya ingcwele enze into yakhe ayithandayo ngabantu bakhe. Bengifuna nje ukuveza lokho ukuthi angifuni sishayise sibakhulu, njengoba uNkulunkulu nje esiveza kanje, akasivezeli ukudlala, akasivezeli futhi ukuthi kube khona abantu abazoba bancane, kube khona abantu abazoba bakhulu. Usivezela ukuthi intando yakhe yenziwe, ayizokwenziwa yithina, izokwenziwa ngathi. Ngiyayithanda le akuthina. No. Asingeni thina entweni ezinjalo. Okwethu ukumisa imizimba yethu la esifuna khona, abese esebenza-ke yena. Iyo ke lento esihlulayo phela esithi baba esihlulile kuba baba abadala. Obaba abadala abazange baziveze, baveza uNkulunkulu emangalisa nomoya ingcwele esebenza. Abanawo amagama. Mawungalalela nje amadoda awugcine ngwalalelile obaba uNicholas analo igama, uthi noma senginingcwaba ningangingcwabi njengabantu abadumile, ngoba mina ngiyintsha nje. Ungathatha kanjani intsha uyigcwabe ku-right mabezenzela bona, but akube senhlizweni yethu ukuthi zonke lezi zinto ezenzakalayo
ezenziwa uNkulunkulu asingabi thina negama kuzona, Bishop. akube uNkulunkulu onegama kuzona ngoba kuyoletha udumo uNkulunkulu hayi kithi, ngoba once saduma thina siyolimala. uNkulunkulu uyosideda nje asuke kithi sishawe izinto ezincane Inkosi yami. kuphela emhlabeni ngathi engathi akaze qala Eish. ngenxa yokuphakamake. Ish. So ke bengifisa ukuveza lokho ukuthi umoya oyingcwele siyamkholwa uzokwenza izinto ezinkulu emkhumbani, kodwa uye ozobezenza True ngathi. Awu madoda. Uyabona ke? Ya, ayikho into singabhosta ngathi ukuthi ngoba noma singazile ukudla sithi sizile ukudla sizilela yona u60 days kuyobonakala. Kuvele kungabonakali. Sesizile 60 days. Kanti yena into u60 days sozilela thina ukuthi sithobise inyama yethu, Inkosi yami. ukuthi ithobele intando yakhe, hayi ukuthi sizile ukudla ngoba sithi sifuna bonakala uNkulunkulu. uNkulunkulu akabonakale ngamandla akho, ubonakala ngawakhe Eish. amandla emntwini ozithoba. Bekuyiloko ncebe Nkosi ukuthi angidlule kulobo, mhlambe ke bese singena ke kule. Eish. Hayi angisakwazi ukuyilinda impela yangalolu suku. Ya, injalo. Eish. Mawuveze yena nje ncebe Nkosi, once nje wathi bazalwane umuntu esihlangene ngaye la Yebo. usekhona phakathi kwethu. Oh madoda. Once nje sasho njalo, noma singashonga into eziningi uyazibonakalisa. Eish. Ya, ikudla kube yakhe, kodwa uma ebona ukuthi kunendoda emiphambi kwakhe engathi iveza yena kanti siveza yona, kuyathuleka-ke into emenza athule ingoba usuke ebona ukuthi kukhona umuntu phambi kwami ofuna ukuziveza engavezi mina uNkulunkulu. Wonke nje amadoda angemuva angikhumbuli neyodwa eyake yaziveza yona, Eish. ayeveza nje uNkulunkulu. Futhi-ke kuweso kwethu nceke Nkosi, nanokuthi-ke uNkulunkulu angasiniki isikole, mhlawumbe wayenzela into ezinjalo, angasiniki isikole ngoba uma ngake ngathola isikole kahle kusho ukuthi ngabe nami ngaphakama njengabantu. Eish Nkosi yami. Ayikho njengoba ngihlezi ngisho ukuthi ayikho into enginayo engingayibamba ngithi le nginayo mina, yonke into kaMoya Oyingcwele, ngoba ngiyazi ukuthi uma ngike ngabheda uMoya Oyingcwele uyoyithatha into zakhe kuze kube ngathi umuntu wayethwele, kanti wayengathwele, waxabana nomnikazi wenkampani okuMoya Oyingcwele. Eish wasekuthathwa Wathatha into zakhe phela ngoba usasebenzi kuyena. Inkampani mongasayisebenzeli ncebe Nkosi, izinto zayo iyazithatha. Same nakuNkulunkulu, isipho kuphela uNkulunkulu angasithatha emntwini, kodwa sihleze izinto zakho zishone phansi ngenxa yokuxabana noNkulunkulu. Wonke nje amadoda kaNkulunkulu ayazi ukuthi uma efikela ebheda khona kunento ebheda, ngoba ukulingwa, lento ekuthiwa ukulingwa ncebe Nkosi, singeke siyivimbe. Akekho umuntu ongafikelwa isikhathi sokulingwa, special umuntu oshumayelayo afikelwa isikhathi sokulingwa, kodwa kufanele athembeke kuye, hayi kuMoya Oyingcwele kuqala, kuwena nje uthembeke, uzibothe ngihlatshwa ameva. Yazi kushuthi-ke ngeke ngikwazi ukuma ngoba ngiyaxhuka, ngihlatshwa ameva, kufanele ngihlale phansi ngithole umuntu ozongibangula ameva, athi maseqedile ukungibangula aze liphole inxeba bese ngikhuluma-ke. Into ke manje eyenza kumoshakala ukukhuluma kuneve enyama elente onyaweni. Nisho ungakhoda ama-scriptures ncebe Nkosi ukuthi iBhayibheli iBhayibheli lithi yebo iqiniso, kodwa uma ubhedile umuntu nje kaNkulunkulu ncebe ufika nikezwe umsebenzi weNkosi, uma eqeda ukunikeza umsebenzi weNkosi bese uba nembandela, kusho ukuthi uma uke wenze nje uyezwa ndodana yami, uma uke wenze nje uyoshawa u1 no2 no3, akakuvikela uNkulunkulu ncebe Nkosi, ngoba usuke ekutshelile ukuthi hamba la, ungahambi. Uma uke wahamba la uNkulunkulu engashongo ukuthi hamba khona, udliwa zinyoka nevesi, noma ungalikhotha uthi lithi iBhayibheli siyonyathela ufezela siyobamba into ethize ngesenzekela ukuthi sizokwenzeka kuwena ngoba uhamba la uNkulunkulu engashongo khona. So uNkulunkulu uthembekile, uyamvikela umuntu ezintweni sizonke, kodwa uma uke wahamba la engashongo khona ikhona into ezokushaya. Uma seyikushayile futhi kufanele uphenduke, ukuvume ukuphenduka ukuthi yazini ngibhedileke manje. So njengoba ngibhedile nje zinike isikhathi
sokuhlala noNkulunkulu, uzihlole, uzibheke ezintweni zonke obhede kuzona, uhlale phansi, uqale phansi. Wayethi unkosikazi wami uMama Bishop Ciliza, uye kuthi makwenzeka ubhedile, wothi njengezingane ezidlala amathini, uthi isithayimeni. Mathu isithayimeni kusuke kuzoqalwa phansi noma nini. Uma kuqalwa phansi futhi akubuzwa ukuthi bowudlale kanjani eqaleni. No, uNkulunkulu akanjalo Mcotsho. Uyambona umuntu ophenduka ngeqiniso. Yingakho iBhayibheli lithi uma umuntu evuma isono sakhe esishiya, ufumana umusa. Lento eshiwo yegrace ke isho ukuthi uma umuntu evuma isono esishiya, hayi esivuma ehamba naso, esishiya uthola umusa, kusho ukuthi ububi buyambozeka. Bese uthola ke manje ukukhuluma ke manje ukhulume nala ushayeke khona. Yes. Ngenxa ukuthi igrace manje ikukhavile. Nkosi yami. Uyabona? Yeah. So asisho ukuthi abantu abone, kodwa sisho ukuthi abantu abazivume phela izono. Izono ziyavuma. Yeah. Oh, bafowethu umhla ka 2 May la siyobe sikhona njengoba ngishilo umhla ka 2 May inkonzo kamoya. Sibona nini bafowethu lapha uNkulunkulu semkholwa kakhulu umkhumbane hall. Noma ngathi umkhumbane ngiyabona ya hall iyavela kuma Google Maps, noma ngathi umkhumbane hall nje ithatha izo yokubeka ngqo. Bishop. Hey ya ne yabona indaba zama charismatics. Yeah. Mhlambe esithi singene kule. Yes. Oyivezayo. Okay. Bengine angazi mhlambe ke indlela esisindiswe ngayo. Yeah. Yeah. Nanokuthi ke mhlambe ke kube khona izinto ekuchazwa ivangeli. Yeah. Uyabona ukuthi ivangeli indaba ezilungile noma indaba ezimnandi this that uyabona. Uhleke lokuyichaza into ngobuvangeli, kodwa sikhumbula esithi masikhuluma ngevangeli sasazi ukuthi ivangeli khona umhlabelo ohlatshelwa lifikile ivangeli esizweni sakaZulu washona la. Yes. Ngoba lalifika ivangeli lithi mali ifika mhlawumbe masingaqala lapha kunamabandla lawa ayebizwa ngama mainline churches. Yes. Ama mainline churches mawungawalandela njengamanje noma mhlawumbe singawabizi ngamagama, kodwa mhlawumbe singasho nje ukuthi mawungafika eWeseli nje. Yes. Noma ufike eLuthela. Uyabona? Mawufike eLuthela laba bantu nceke Nkosi angazi ukuthi babe mthole kanjani uNkulunkulu noma ningabagxeka ngoba phela vele abantu impilo yabantu bayagxekwa uyabona. But mawungabuka isimo sabo ziyeke ezinye izinto. Mawufika eWeseli nceke Nkosi iWeseli iyaqoka. Yeah. Uyabona? Yeah. Inama uniform. iLuthela iyaqoka kusukela kubaba owumfundisi unengubo yakhe ayiqhokayo yaseWeseli noma yaseLuthela. Uyazi ukuthi mfowethu solo kwatheni ngeke uyibone iWeseli kuthiwa khona iWeseli entsha. Never. Ngeke uyibone iWeseli entsha, ngeke uyibone iLuthela entsha. Wonke nje lamabandla noma sheshi ngeke ulibone isheshi kuthiwa hayi lamasheshi ke masha. It's either makuthiwa umuntu uyisheshe entsha angaze ngizwe umuntu osuke ephumile kuthiwe wayekade ekhonza eWeseli. Uma esephumile eWeseli wayenza ngoba imainline church lapha eWeseli banento noma lamabandla nje umthetho angisho njalo. Ngizama ukuveza lamabandla wabonakalayo ayamesaba uNkulunkulu. Ngicela ukuveza lokho mfethu. Angaze ngibabona abantu abasaba uNkulunkulu kanje. Uyazi laba bantu nceke Nkosi noma ningasho izinto nisici ngabo nibasho hamba uyobheka ukuthi laba bekade bemi khona sebegudlukile na abakazi bagudluka. All right, impilo yabo yayiyukugqoka. Okay. Begqoka nje futhi begqoka kahle laba bantu uyababona indlela abagqoka kahle ngayo. Into abayihlabelelayo iyathandeka emlonyeni beyihlabelela. Yes. And nasempilweni yabo ke ekugqokeni uyabona ukuthi hey labantu laba mfowethu
baphila impilo engazi ukuthi baye abantu laba abamanje Yes. abasindisiwe. Ngizoza kulabo abazalwane abathiwa abasindisiwe. Yes. Ube sewudlula ngoba ngize ngilinganise ngebandla lakithi la ngakithi elikhulu. Ngithi laba abantu banomthetho wabo. Uyazi mabengena nceke inkosi ngisho baye babeka amatshe labantu bakithi. Yes. Uthi mawungena khona bayigadile leyanto mfethu ungazi uthi angazi ukuthi ungathi khonani lapha phakathi kwamatshe kodwa indlela abaqoka kahle ngayo bamesaba uNkulunkulu emfethu uyazi ngikhuluma iqiniso phambi kaNkulunkulu ngise ngilinganise ngithi mina uyazi ubaba uNyazi uhlala la ehlala khona kodwa abantu basemandawe abakhonza onyazini baphila sengathi uNyazi uyayizwa mfethu engathi lula uNyazi ngeke umuphe lwamuntu ukudla okushisayo ngomgqibelo uyazi indaba umthetho woNyazi wathi noma umthetho wakaShembe wathi so uma sesithola iplatform thina simala sifike sibaxeke sibasho bawo Saturday this umbuzo wami uthi yini wena enhle oyenzile ezokwenza ukuthi bona babone uNkulunkulu kuwe kunokuthi ubaxeke ngoba uma ugxeka into yomuntu iba nento enhle phela oyivezayo ezosiza loyo umgxekelayo. Now ke laba bantu ke mfowethu impilo yabo kwatholakala ukuthi impilo kwazovela ke umoya kaNkulunkulu ngizothi ngisho njalo umoya kaNkulunkulu wafika khona phakathi ko UCC. Yes. Kwakuthiwa ke iAmerican board. Okay. Yeah. Abanye balandwa khona ko UCC abanye balandwa khona uNkulunkulu wesefuna ukunabalalisa umsebenzi kaNkulunkulu angazi kwenzakalani kubona ngoba angifuni ukungena ezintweni zabe ababezenza eziphathelene nezindaba zasemakhaya abo namasiko abo angifuni ukungena ngoba eyangelinye ilanga leyo nto engiyoyikhuluma futhi ngoba akufuneki umuntu agxeke into angayazi. Fana umuntu ovela agxeka amadlozi agxeke yonke into mase umlando ethi uyayazi kahle lento ethi uyidlozi yini yona leyo nto idlozi akalazi kodwa uyaxeka uyakhahlela ushaya yonke into uJesu angikholwa ukuthi kwakunjalo right. Uma ke nceke inkosi ngoba ivangeli ke labo babake laba ke bama Pentecostals Yes. bazalwe ke umoya ngcwele Yebo. ebazala bevela kuma mainland churches. Yes. Uma ebazala abafundise umoya ngcwele laba Okay. isikole bengenaso Okay. lapha nje kuma mainline akulula ukuba umfundisi ungazange uye esikoleni uyofunda. Kwafika ke manje indaba kamoya ngcwele la umoya ngcwele ebafundisa ke laba uyazi umoya ngcwele ngesikhathi ebakhipha lapha ubakhiphe lapha uqokwa kukuhle uma beqala lento yabo yama Pentecostals uma beyiqala indaba kamoya yasebenza indaba kamoya yaqala yenza kanje indaba kamoya kulaba ke abaphuma lapha amakehle yaba mabeshumayela ivangeli ngoba sengiyangena kulento uma beshumayela ivangeli esithi ivangeli lavelela qala emzimbeni ebantwini ngicabanga ukuthi abantu abadala bayangizwa abasindiswa kulesa sikhathi ivangeli lavelela qala emzimbeni Madoda. Uma lifika emzimbeni ivangeli lafica kunezinto ezisemzimbeni abantu abade bezithanda. Uma singalinganisa kunezinto ekuliwa ngazo kulezi insuku bayalwa abazalwane bayabanga mina ngeke ngikhonze isonto elinje eliso uyayizwa phela akithi manje bakhumulisa abantu izinto ngoba abayazi ukuthi le yankonzo le kamoya yayenze njani. Right. Kwatholakala ukuthi labantu laba umoya ngcwele wavele wabakhumulisa izinto ekade bezithanda esithini. Madoda. Hayi ukuthi ebakhumulisa bo uvela ngene kumuntu ngamunye athi uyigqokeleni lento ayikhubule athi uyifakeleni lento ayikhumule athi wenzeleni kanje akuyeke wabayekisa umoya ngcwele lento la kuma Pentecostals manje kwabiza ukuthi ke ivangeli sazi ukuthi ke thina liyamkhumulisa umuntu izinto ufuna ungizwe kahle Izwa kahle ba bishop.
right. Uma ke sebezelwe laba kwatholakala umuntu osindisiwe esithi lento engikhuluma ngayo into yaziyo. Umuntu obesindisiwe ngalesa sikhathi bombona ngokugqoka. Hey, kube uyisani yokuqala. That's right. Umbona ngokugqoka futhi umuntu ngalesa sikhathi zethu wayethi mefakaza esithi ngicela ukuyikhuluma le. Wayethi mefakaza umuntu ngalesa sikhathi ethi ngiyambonga uJesu bazalwane ngisindisiwe kuleya group yethu ke. Athi ngiyambonga uJesu bazalwane ngisindisiwe thina besimbuka ngamehlo enyama sithi ayi engakawakhumula amacici. Alikangeni ivangeli. Engakayiyeka iruji alikangeni ivangeli. Engakawayeka amabhlukwe alikangeni ivangeli. Kwasho ukuthi ke lento nathi siyayigcizelela ke manje. Yeah. Ukuthi ma ugqoke ibhlukwe ayiwasindiswa. Yashawa ke lento kwasho ukuthi thina lamabandla lawa ama Pentecostals hayi ukuthi ayiyeka ngisho ukuthi iyashawa lento even namanje. Namanje futhi ngifuna ukukhombisa ukuthi uma ukuhlukana kwethu kuhlukane kanjani. Kwasho ukuthi into esifundisiwe thina nesiphile ngayo ayisakhumuka futhi asisayikholwa enye into. Right. Kwasho ukuthi manje ivangeli sesiqhubeka nalo linje leli ke lethu wathu wathi manje liyalambisa leli lethu ngoba siyabhamba phela thina siyashaya make kwangena inkonzo nje thina sinayo indaba ukuthi sithi soqondisa kahle ivesi akithi uyayibona leyato siqondisa ivesi manje ngoba uqondisa ivesi lokhu manje kuyasilibazisa ngoba ngesikhathi siqondisa ivesi umuntu manje uvela ngene enkonzweni enjalo angaphenduki. Right. Inkonzo yethu ke yama Pentecostals yagcina ke igcwala kumhlaba wonke singadlelani futhi namanye amabandla. Okay. No, umzalwane welinye ibandla lingasindiswanga bengaganwa kithi nathi besingaganwa kuye ngoba bekuyumjuda nomsamaria nje kwangadlelwana. No futhi lento enishoyo nina lithi thina sikhonza uNkulunkulu oyedwa asiyazi thina ukuthi sikhonza uNkulunkulu oyedwa ngoba besibuza thina sithi usho kanjani ukuthi sikhonza uNkulunkulu oyedwa ube wena wenze nje thina singakwenzi lokho uthi wena sikhonza uNkulunkulu oyedwa isho ukuthi wena nowakho uNkulunkulu nathi yini indaba uNkulunkulu engakwazi ukuhlukanisa wena nezinto thina esihlukanisile ngoba sasinento ethi uNkulunkulu siyamazi mayesefikile uyamkhumulisa umuntu izinto. Manje ke laba ke ngoba sasilanda bona laba abangala ama mainline churches sishumayeza wona ukuthi aphendukele ngala kuthini. Nangu ke uNkulunkulu esengena kubona manje kusindiswa bona futhi manje labe sithi siyabalanda ke abeze kuthini. All right. Yaqhubeka ke indaba yethu ke sishumayela ke. Kwasho ukuthi thina sihamba namatende. Kwazalwa abantu ke la ematendeni manje. Uma bezalwa labantu ematendeni kwazalwa abantu ababizwa ngama charismatic. Angithi ngisho kahle. Yes. Bathi ke laba ngoba thina sithi inkonzo ngaphakathi nangaphandle. Thina siyazi kanjani inkonzo asiyiboni inkonzo thina ngaphandle kuphela. Siyibona ngaphakathi nangaphandle. Bese sithi ke thina ke kuzalwe laba ke manje. Mabezalwa lapha sibalanda lapha etendeni. Laba ke manje mase befika sebethi inkonzo ingaphakathi. uJesu nje umuntu wangaphakathi hayi ngaphandle. Lento silosithi abantu abaqoke kahle bafake imishuqulo bafake izikete ezinde bakaveza amakhwapha emasontweni old fashion. Uyakizwa esi kwavele kwanoqhekeko esingese uqambela manga. Kwavele kwanoqhekeko laba ke manje bavuka benamandla into abiyashesha and kuyagcwala ngoba bakhuluma into yangaphakathi. Kodwa manje into eyenzakala ST lento yangaphakathi yabo yabenza manje bangahlukani nezinto. Okay. Lapha kuthina bawuthi makusindiswa insizwa ificwe ihleli nentombi. Bengiyokhomba ezinye insizwa esezindala. Beyithi mayifica ihleli nentombi lemfihlo beyifika ingene ngaphakathi iyenza insizwa ihlukane nentombi. Ne? Angithi? Eish. Right.
intombi yakhona ngalesa sikhathi noma ivangeli esilishumayelayo, intombi uma ithengelwe iboyfriend i-cellphone, ayikwazi intombi ukuthi ithi iyahlukana neboyfriend, ngoba yenza into esingayi-understand ukuthi intombazane ithi iyahlukana neboyfriend, kodwa i-cellphone yeboyfriend ikuyona, nesiketi seboyfriend sila kuyona. Uyayithola lento, nendlu yeboyfriend ila kuyona. Leli lethu belilinzima ngoba noma linzima lethu ngoba i-cellphone yentombazane nceke Nkosi iyashiswa, madoda, noma yomfana iyashiswa. Asilazi leli thina elithi asambe nazo zonke izinto kuzobonakala ngendlela. Besingayazi thina kanjalo, besazi ukuthi thina umuntu mayephuma kula masonto angale egqoke ama-uniform, angiqamba mangale into engikutshela yona, ubeyifika i-uniform la igoqwe ifakwe emlilweni. Sure. Uyayizwa lento? Ngoba ngeke usayigqoka futhi ngeke uyithathe i-uniform uyinikeze omunye umuntu. Amantombazana akhona abethi megqoka amabhlukwe abetha. Bayazi abazalwane laba sindiswe ngesikhathi zethu ukuthi amantombazana asindiswa ngesikhathi zethu amabhlukwe awo ashiswa. Sure. Nceke Nkosi, kwakushiswa amabhlukwe, kushiswa izingubo, kushiswa amabhayi, kushiswa yonke into nje owawuyithole ngale. Asazi thina ukuthi wawukwazi ukuhlala nomuntu okholelwa kwenye inkolo kodwa ukwazi ukuhlala naye kanje, njengokuthi nje mhlambe sithi umuntu njengeyisangoma, umuntu uma eyisangoma asisho ukuthi wayemumbi ngoba usathana, ngifuni kanjalo. Kodwa isangoma ekhaya nje ubaba wami omncane wayazi ekhaya ukuthi sasingahlali ubaba omncane mawukuthi isangoma siyasindiswa, kuthathwa izinto zigoqo zishiswe nomgone nesigodlo sihambe siyoshiswa. Manje akushiswa lutho ngenxa ukuthi ivangeli lingaphakathi. So laba-ke nceke Nkosi-ke laba kama-charismatics abesezala, ngoba laba ama-Pentecostal azala ama-charismatics. Ama-charismatics abesezala into esingayazi-ke, igama layo namanje angiyazi. Manje ngithi ngixoxele ukuthi yini le ezelwe manje, angiyazi Mcotsho. Lento ezelwe manje ayikhonzi, lezelwe manje ayikhonzi nje hlobo. Angikaze ngiyibone into enje Mcotshwa endlini kaNkulunkulu, into ethusa ngisho uSathane umnikazi wayo iyamthusa into engiyibona endlini kaNkulunkulu. Fethu noma kuthiwa siyathanda kangakanani ukuthula, akufanele siyithule noma angasokwenza kanjani siyikhulume leza zinto. Izingane ke manje sezivele zenza isimanga esontweni, zihlangene nabantu abangamesabi uNkulunkulu, ngoba ukuqala kungamesabi uNkulunkulu kuqale khona phela endlini kaNkulunkulu, kwase kuphumela ngaphandle. Kwangena abefundisi endlini kaNkulunkulu fethu baqala bajaja manje. Angithi uyabona ke manje ukuthi njengoba seqala ungaqhokwa manje, zabona izingane ukuthi omama befundisi baqala manje bayeke ukugqoka. Uyabo, njengoba beyeke ukugqoka omama befundisi bathi izingane zenze njani, kusho izingane fanele ziyeke ukwenza njani nazo ukugqoka. Kusho ukuthi lento ezalwayo kwemanje futhi iyavele yaba weak. Nginazi izinto engingazibeka Mcotshwa, ngoba mhlawumbe sengikhuluma kakhulu. Nginazi izinto engingazibeka ezenza umonakalo ngalesi simo ekuthiwa umusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu awunjalo, awubenza abantu baye ezonweni. Umusa kaNkulunkulu bayabalanda abantu baphuma ezonweni babuyele eNkulunkulu baphenduke. Manje ke esontweni Ncebe Nkosi sekunomdlalo khona, sekuvele kugidwe esontweni. Yazi esontweni Ncebe Nkosi hayi ukuthi kuyagidwa, kuyadanswa. Sekuvele kudanswa esontweni, kudanswa ekugcineni kosuku Ncebe Nkosi mawuthi uyashumayela izingane zivele zisuke la zihambe ziyohlala eminyango. Madoda, uyazi indaba intshumayelo iyasibhora, into emnandi kusona ukudansa. Now azisashunyayezwa izingane ngevangeli lokuhlukana nezona. Angithi manje ayisakhulunywa indaba yokuthi abantu bazoyesogweni esekho. Akekho umuntu osabayo, wonke umuntu uzoya ezulwini ngoba uJesu wafela abantu bonke. Okuyiqiniso ukuthi uJesu wafela abantu bonke. Thina sashunyezwa intshumayelo sisaba uNkulunkulu. Manje ke
mawufika esontweni ukwesaba akusekho, uqale phezulu kumabhishophu mfethu, qale phezulu kumabhishophu, ungamesaba uNkulunkulu kwaze kwayophuma einganeni. Ingane encane asafundiswa ingane uyayazi lekishoyo ST njengamanje nje mangakukhombisa isimangaliso ingangena ingane encane nje sihleli sobabili siye obaba ngoba ingane asafunda sisesabe, ingafika ihlutha isipunudla madoda. angithanda ifundisi lonto sigcile kakhulu lapha ngoMateyu angithi asisifundisi ingane ekhaya, asisifundisi ingane esontweni, azitshelwe ingane umonakalo ozosivelela kusasa. Kuningi engingakuchaza ngomonakalo owenzekile wenziwa ebandleni likaNkulunkulu, sithule sikhona manje. Ke umbuzo uthi uma singahambe emhlabeni abekho baba esithinje uma ungafika kumina manje uzofuna ukwazi ukuthi baba ngicela ukwazi ukuthi njengoba ngisemncane kangaka ngishadile ngiyaxabana nonkosikazi kanje baba, iyiphi indlela engingasizakala ngayo? Bese ngithi mina hayi awuvula uMateyu 24 verse 5. Nceko ayikwazi ukusizakala kanjalo. Kufanele ngikhulume mina njengobaba, hayi njengobishop. Ngikhulume njengobaba kumfana. Noma thiwa umfana ubizwa ngo-apostle, akube kusaba u-apostle, kufanele kube umfana. Lalela-ke mfana wami, wenza kanje, ayenziwa leyo nto mfana wami. Ngikutshene ngento engiyo manje, ngiyahluleka ukuxoxela ngoba ngesikhathi manje ngiluleka wena uxabana nomngakho nifuna ukudivorce, vele nami ngifuna ukudivorce. Ngizokusiza kanjani? Angikwazi ukukusiza Nceke ngoba umuthi wokwelapha noma ikhambi lokwelapha anginalo. Okunokuthi ngibe nalo ikhambi lokwelapha, ngizokhipha umoya wami manje lo nami noma ngihluleka nami sekufanele manje ngikwelaphe ngokwehluleka kwami. Kusho ukuthi ngama amagama into eyenzakalayo ubuthakathaka bami ngibethula kuwena. Kusho ukuthi manje awunaye ubaba, ukhona ubaba wakho umpostoli kodwa akekho ubaba wakho owumeluleki. Uyayithola ke lento. So umpostoli ukwazi ukukululeka esontweni mawuthi uyakhuluma athi anginaso isikhathi. Akekho umuntu ethi umpostoli kaNkulunkulu noma ubaba. Umpostoli akanaso isikhathi, yebo, kodwa ubaba unesikhathi. Ubaba uyayilalela indodana, ayilalela uthi mfana wami uthini, kwenzekeni, asho uthi lalela mfana wami, uyazi uyabheda, uphi umngakho, ambizo awuzani lahlalani laphansi sixoxeni, ukhuluma siqede bese uyeluleka uthi ayenziwa abantu abami lento. Okuqala niphethe umsebenzi kaNkulunkulu, okwesibili niphethe la emphakathini ngoba ibandla akulona ibandla lomphakathi, ila ibandla labantu bonke. Njengoba ngubishop, mina ngubishop wasephakameni, makubizwe ephakameni kuthiwa ngiyoshumayela ephakameni, ngiyongcwaba ephakameni, mina ngingaya ephakameni ngiyongcwaba, ngingaya noma ikuliphi ibandla ngiyongcwaba, ngingaya eWestern ngiyongcwaba, ngingaya noma ikephi ngoba ngubishop wabantu bonke. Futhi abantu emphakathini abanama problems beza kumina njengobaba, akufuneki bafike kumina njengobaba bangithole mina futhi nginama problems. Ubosiza kanjani? Kanjani? So iyo ke lento ke ngisho Nceke Nkosi ukuthi njengoba ibandla linje, ibandla bese kufanele lihlele kusuka phezulu manje beyobuza ke ukuthi imikhondo yasemandulo yayithini bobaba, besizochaza ukuthi Nceke Nkosi kwakungenziwa kanje. Nasemadlozini uma kufuneka ukwaziwa ukuthi amadlozi ayekhonzwa kanjani, ngeke uhambe uyobuza enganeni efundile isikole, ubuze ekhehleni elidala elazi izinto zangaphambili, bese likuchazela ke ikhehla ukuthi hayi amadlozi ayekhonzwa nje mfana wami, kwakuba no1 no2 no3 no4. Manje akulula ST ukuthi sichaze indaba ngoba asizwakala kuthiwa thina sinawo amavesi. Okay ke njengoba singenawo amavesi, injani impilo yabantu abanamavesi, injani imizi yabantu abanamavesi, kunjani ukuhlala ekuhlaleni kwabantu abanamavesi ngoba abafuna ukwehla bezobuza kuthina thina amahlathi sibachazele ukuthi ehlathini bafana bami kuphilwa kanje. Bukelani imizi yenu ukuthi njani, amakhosikazi enu afisa ukudivorce ngoba aniyazi impilo yobudoda, nazi impilo yokushubayela epulpit. Ipulpit uma kulona only 1 hour noma 2 hours, impilo yakho yonke uyispend ekhaya nonkosikazi wakho nezingane zakho. So labo bantu ufuna bakwazi kangcono kunabantu basesontweni ngoba
ivangeli awukwazi ukulivela sesontweni ungazange uliveze ekhaya ucanga ukuthi ngaxabana nomambishop bese ngiyoma epulpit ngithi mina uJesu uyinkosi ngiqamba amanga hlaza ngifafaza umoya omubi bazalwaneni special obaba abashadile ngibenza babe buthaka njengami noma ngingathandaza mcoco awukwazi ukuyothandaza kukubi awukwazi ukuthandaza kukubi kufanele ulungise isimo bese uye emthandazweni ngoba ukuthandaza ukuxoxa noNkulunkulu ufike ubike udaba lakho futhi uma ubike udaba lakho kunakela ulibeke emntweni before yeNkulunkulu uyayibona ke lonto so ngicabanga ukuthi ke man of God zonke ke le igaba ke njoba zazi right ngaphambili uyabona monga yakubona lapha abazalwane mhlawumbe monga nje manje ubona ngeke uzwe sekuthiwa khona abaqoka iuniform eyolunye uhlobo Ngiqinisile. no no right mase uza la kuthina ke njengamanje into enzeke akuyona into endala le yethu yokuthi sixabane Yeah. now nakhona ukuxabana bekufanele kube ukuxabana okubuye kubuyiswane phela ngoba ngeke singaxabani kodwa iBhayibheli lithi balingashoni encike inkosi yikhulise sezizeqile la iBhayibheli sazeqa bukhoma iBhayibheli lithi balingashoni la thukuthelene hawu mfethu sekuna 20 years Ungazwani. wemame amabandla ahamba ayagijima amabandla now buka ke la kuthina ke kuma Pentecostals ukuxabana kwethu njengama Pentecostals Steve divided wazala nina ke eningasamesaba uNkulunkulu phela vele njengoba sixabene thina njengoba singezwani nje thina sizwani asikhulumisana asingenelani futhi emasontweni ethu kunamaqembu uyayizwa lento ngisho kufanele bangibuza ukuthi ukuliphi iqembu sefanele ngichaze mina ukuthi makuyi lamabandla lawa akithi sekufanele manje kubuzakala ukuthi ukulaba ukule qembu elidala ukule qembu elidala noma ukule qembu elisha kusho ukuthi le qembu elisha yileli eligqoka noma kanjani leli dala ileli eligqoka kahle ethola ke kulawa amanye futhi kuthiwa mayixabene ubaba mayixabene nomunye ubaba bahlukana phakathi omya uqala ibani nomya uqala ibani kodwa yakhona la ekhaya so njoba beqala into yakhona la ekhaya bona obaba baxabene njoba bexabene nje badala umonakalo einganeni izingane ke ziyabuza masizongena esontweni ziyalibona isonto libhalwe ngegama elilodwa bese ziyabuzwa mazingethwa uqhamuka kuliphi iqembu sefanele uchaze ukuthi ngiqhamuka eqembu lika ST kuthiwa ST ayakhona la kodwa igama yilo kodwa iqembu lona elinye iqembu kusho ukuthi ke manje njengoba besho njalo bafaka umoya kuwena ukuthi nawe ibanani nenzondo automatically brother lento iyenzeka kodwa mina bengithi ke awu uNkulunkulu uma engasisiza angenelele kulento yemfowethu ngiyakutshela uSathane uyabona ukuthi uma ibandla lingahlangana ngoba lezi ingane lezi sizishayile manje akilengane lezincebe inkosi ziyaganga manje akithi ayikho indlela ukuthi lengane besingasidonsa Nkosi yami at least ezo7 zazo bezolunga lezingane incebe inkosi sichazele ukuthi hayi bantu abayihambi lapha indlela okunaloko manje kufanele siziphushe lezingane ngoba sicwele uSathane akithi uyayibona futhi sithi ingane sicoleni uSathane asisaveza uJesu kuzona ukuze sibuze nazo zibuze futhi ukuthi bobaba senze njani ukuze sikhonze kahle nejabule mfethu akasithi sekhulube kakhulu no ni right siyayilandelela kodwa mhlawumbe umunye wabishop angaba nombuzo ukuthi kuzona zonke le lokungaboni ngasolinye kulama izinto eziningi mhlawumbe ezayibanga ngalesi sikhathi mhlawumbe nezibanga kulesi sikhathi samanje ngabe ziyafana na ezazibangwa kuqala ake ngithi nje kwenzobeka kanjani ngizobeka ngelethu okay hayi bandla okay isho ukuthi ngizobeka ngelethu isho ukuthi ngikhuluma ngePentecostal isho kahle yes kuma Pentecostals kwakuba kanje kwakuba nomuntu ovuswe uNkulunkulu hayi abantu ayikazi bekhona into yabantu abavuswayo kuba nomuntu ovuswayo kwenze kanje uma umuntu evuswa uNkulunkulu bathi meshona bese uNkulunkulu avuswa omunye yeah right
bese kufika isikhathi ke la khona engabikho vuswayo sekufanele sivote sekuyibantu Okay. akasashongo Okay. uNkulunkulu. So njoba simvotela thina simnikeza njenge government simnikeza u5 years thina ungakhohlwa ukuthi njengoba esehlela esihlalo nje akasahleli ngokuNkulunkulu masikabuyele eqinisweni uhleli ngokwethu ngoba uma eke wabheda kuzosiphoqa sithatha isekela lakhe. All right, into ke ebeyibangwa ke la ebangwe emasontweni ethu kubangwa indaba zaso isihlalo. Yabona ke bathi abanye hayi usibanibani uright bathi abanye usibani akithi uyabothi baye ebantwini leyo kuyemthandazweni manje ebeyenziwa obaba ngaphambili ukuyobuza ukuthi ubani inkosi ozosihola manje njengoba usumsusile phakathi kwethu usibanibani. Kwatholakala ke manje kunamavoti amavoti ke avota akhipha abantu abawu4 noma abawu5 noma abawu6 kwatholakala ukuthi labantu abawu6 bevotelwe encebe inkosi akekho ufuna ukugoba uphondo uthi omunye ngisoma kwasho bayamthanda phela nalabo abanye abantu njenge inhlangano nje ubuzibona nje bayamthanda abantu ngeke abantu bakwehlise esihlalweni encebe inkosi kwase kuba ne division ke yabona le division idalwe labo baba abakholwayo abawu5 so abazalwane ezansi abanankinga mfethu abazondana abazalwane inhlobo inzondo ilapha phezulu kobaba njengoba inzondo ikobaba nje mfethu simbonga ke uNkulunkulu ngokuthi lo moya ungehleli mhlambe kubazalwane kodwa ugcine sowehlile ngoba nabo abazalwane bathi futhi mawuhlangana nawe uthi ngisebani church but eyiphi leyo True. ile qo ilenga yabona ke kwagcina ke manje futhi ukuthi bothi hawu ngeke angithi uyazi nje nawe ST ukuthi mawungena ebandleni elithile uye uthi mfethu into eyaziwa abazali bonke khona ibandla uthi mawungena kulo beshisa nceke kwenkosi beshisela abantu bakaNkulunkulu bekhonza kahle uthi mawungena wena uthi wawo bengisemnyango ngiyagodola into ekwenza ugodo awugodoli ngoba uNkulunkulu bengekho ugodoliswa isimo sabo uyangithola brother ugodoliswa ukuthi la ukhonza khona kuyashuqulwa la manje ubazalwana abangashuquli bafaka amabhloko noma sekukhuluma uNkulunkulu awuzwa tu into ekwenza ungezwa ulibele ebhlukweni manje usuzothi mase uphuma ukuthi you kwaze kwabantu la tekhonza khona awubandiswa ukuthi ubengekho uNkulunkulu bekhona inkinga ukugqoka kwalabantu ongakujwayele angithi uyayibona usuke wangena endaweni wena unjani ongayijwayele ingakho ke ikini noma ibandla okhonza kulo ikini nje ungavumi ushintshwe abanye abantu uyangithola mfethu noma bangafika ngayiphi indlela ngiye ngithi esontweni ebandleni engikhonza kona kuyashuqulwa aligqokwe ibhlukwe akurutshwa akufakwa amacici esontweni ngiye ngithi uyoba neshwa ngoba ufike eThekwini khona abazalwana abanye abangashuquli banamaruji ungene bese uthi kuyabanda ngena ugqoke umshuqulo wakho mzalwane ugqoka ngendlela ogqoka ngayo kuphi ekhaya uyayithola ke lento ukuze ungabi nayo inkinga futhi mawungena futhi wazi ukuthi ikasibeko la ukhona akhona kachiliza hayi kachiliza kunomthetho kabani wakhona ekufanele ugcina njengoba unjani unjalo futhi musu ukuqambukela emthethweni yabanye abantu ngoba uzozumoshe uphendula into ongayazi awubazi nabantu ukuthi baze baba nje kwangoba yini wena waze waba nje kwangoba yini wakhishwa umoya ingcwele endaweni ethize wawuthi unjani wena wawunje wakhishwa wena umoya ingcwele awusamthemba umoya ingcwele wakhipha wena ukuthi kungenzeka nabo mayethanda umoya ingcwele abakhiphe angithi uyibona i-division ke iqale lapho uJesu mayevezwa manje uvezwe ngathi uJesu uhlukene madoda kanti uJesu munye inkinga ithina nawe sobayi2 sihlukene ngempela nceko sikhothela amavesi silwe ngawo mina ngaze ngizwe abantu bakaNkulunkulu futhi kuthiwa bayalwa babanga iBhayibheli ngiyaqala bengiqala mina ukubona la kulezi zinto lezi ezibonwayo ngibona abantu bephikisana phakathi kwabantu nceke kwenkosi ethi hayi nceke hayi ngeke ayikho lento eyisho wena ugcwele uSathane esho phambi
wabantu umuntu kaNkulunkulu noma kuthiwa ngabe sithanda kanjani ukuxabana ST ma unomoya kaNkulunkulu mfethu wabona nje ukuthi umuntu kaNkulunkulu seyaqala ukuphakama ufuna wenze njani wena wehle uvela uthula ungabe sayiphendula futhi into okungcono into oyibona ukuthi kulidela ekoneni. So ke amabandla ke la wethu ahlukana ke nceke wenkosi kwazalwa ke labantu abangahloniphiki abangamesabi uNkulunkulu kanjalo ke. Umbuzo ngazi bowuthini konje bowuthini ST ngoba ukuthi like izinto ababeyibanga kudala nezinto ezibangwa manje ngabe mhlambe isafana lezi ezibangwa manje na ke kunje nakhona futhi akukona angithi laba ndina njengoba manje group yenu yes nikezwe uNkulunkulu izipho Bishop zokusebenza ebandleni. Yes. Uma ekunikeza ke uNkulunkulu izipho zokusebenza ebandleni bese kufika umoya uthi kuwena uyazi ukubona ukuthi ugcotshiwe bese uthi wena uphendula uthi hayi ngicotshwe vele ngoba mangingeke esontweni akwenze kulutho bese uphuma ke uthi uNkulunkulu uyakhuluma usho into ongazange ihlolwe ngoba into yakho kufanele ihlolwe uma sewuphuma ke ST uphuma ubaba lo ophuma kuyena akalwazi udaba lwakho so njengoba uphuma nje uyoqala iministry ngithi le ministry eqalayo uyiqala usudini ngoba senike nawukana nekhehla. Yes. So njengoba uqala iministry nje uyiqala phezulu kweanger namanga too ienga namanga masithi amanga sisho ukuthi uqala into enga approvewanga uyihlo. Okay. Uyabona ngoba uyihlo noma ngakuphikisa kuze kube ka10 uyazi yena ukuthi ufuna ukubonani kuwena ezokusiza wena kusasa njengomfana ngoba ungakhohlwa ST ukuthi uphuma kwakho la ekhaya uphuma njengendodana. Okay. Uyayizwa lena ngisho umuzi ozowakha lapha ngaphesheya umuzi wala ekhaya futhi. Yes, angithi yes. So kufanele ngukade nami umbuzo ukuthi ungathi usoyakha wakho umzonjani otshekile ukadile manje wena ufuni ngukade ufuna ukuzigadela wena futhi wena uyahlubuka la ekhaya uthi awuseyena wala ekhaya kachiliza wena usu waka phesheya usuyolanda umuntu wale phesheya uthi ubaba wakho uyangithola manje hawu ubaba wakho lo muntu waphesheya umuntu kade usidlamula kuyena bekuyimina umuntu okwazi kangcono ngempilo yakho yonke yobufana usiyoba ubaba yimina okwazi kangcono lo baba akakwazi wena ukwazi ufuna ukwazi lapha yabo nje buqala nje manje usubize lo baba ngale ngaphesheya isho ukuthi mina nawe sesinjani sixabene lelo bandlo lakhaya wakhe ibandlalana lengxabano lizokhula kanjani ibandla kambe sithi ke liyakheka lona kodwa selihlukene yeah ne wena ke khona bazophuma futhi kuwena banjani bona abafana noba bazofana nawe exactly phela baba angithi lento iba njalo njengoba bephuma bona befana nawe kusho ukuthi abantu abahlukene laba imina ngihlukene nawe nawe uhlukene nalaba nawe bese kuba khona into ethi ke thina siyibandla lika Kristu kusho nina nithi siyibandla kakhe kanti sixabene kuba ngathi no nangithi manje thina sithi ibandla lethu thina siyasho nje sibandla lethu ilona bandla eliright mina ngangikhonze ibandla kwakuthiwa ilona lodwa esulwini alikho elinye ibandla esulwini kodwa ekhona abanye abandla ngayigcina ngikholwa futhi lethu ukuthi ibandla lakithi ilona lodwa elisezulwini. Now uyabona kulokuhlukana lokuhlukana bese kuzoqanjelwana amangama sesihlangethwa siyibandla lika Christ so kodwa thina siwani futhi manje ke sizoyenza kanjani lento ukuthi siphinde sibuyele sithemba umoya ingcwele madoda uyabona ke manje asithembile nyethu sithembe yena umoya ingcwele ngoba iBhayibheli lithi oqalile umsebenzi uye uzofeza so njengoba ke manje umoya ingcwele kulezi insuku lezi nje lezi lento okhala ngayo uzoyibona hayi uthi uyibone emaphusheni uzoyibona ngamehlo umoya ingcwele uzogijima kubantu abaxabene eyongena phakathi kubona efike batshela ukuthi niyabheda omunye abuyele komunye noqala into ebheda njengoba ngangisho ngithi anobuza kimi mina ngaqala into obukuhle ngicela ukuthi ngihamba noNkulunkulu ekugcineni kosuku ngangihamba naye uNkulunkulu kodwa kwangiphoqa ukubuyela emuva ngiyothi hayi ngiyabheda ngabeka izandla ukuze ngihambe nomoya njani alright ngoba kufuneka uhambe nomoya wrong so ibandla ke
leli laphambili Yo. ukuxabana kwalo akufani naloku kwenu. Yo. Lokhu kwenu sekuwes. Yo. Yo. Uwes lokhu kwenu. Ngisho abafowenu nje uma ungabuza manje mina ngangezwe Mcotshwa. Yo. Ngangezwe indoda ehlonishwayo. Ngiyolamula nje. Ngilamula umfana omncane. Onento enhle kabi lo mfana kaNkulunkulu. Mangithi ngiyalamula. Uyazi ukuthi lo Mcotshwa avele athi akhuluma ihlazo lo mfana. Ngithi mina umfana makade ehlambuluka kuwena. Phela umfana uhlambuluka yonke into Nciko. Yebo. Angithi uvuma izolo athi ngenza ukuthi baba ngenza ukuthi mase sixabene so uyakhuluma Usebenzisa lenhlambuluko. so uthi ngeke kwaba u1 no2 no3 wena ukuthi nokuthi wena ukuthi nokuthi kithi mina hawu madoda bakhona abapostoli kodwa baba bekho so isho ukuthi kuhlukene la lo mfana nje obekhishiwe ukuthi uhamba ayosebenza esebenzela inkosi kusho ukuthi akasebenzi kahle lo mfana usebenza namatshe kayise kusho ukuthi baphiko baba abagruma awukwazi kakhuluma isingisi lamboto bapha abantu abazogruma abafana esizothi mase sidlulile thina labafana babe yinto esiyiyo kusho ukuthi masifa akusekho lutho ngoba abafana abasondeli thina nathi asisondeli kubo isho ukuthi ekupheleni kwale generation kuphelileke uyayibona ke lonto sithandazela umoya ingcwele manje ukuthi akasisize umoya ingcwele asenze sibe obaba asenze sibe amabishop angempela azothi makusondela umfana simkhulise kube nomama befundisa abazokhulisa amantombazana iBhayibheli amantombazana amancane akhuliswa omama abanganani abadala manje amakhosikazi ethu mayengena emshadweni abasekho nani maningena emshadweni abasekho baba kukude yonke into ke manje niyenza ningazi ukuthi yenziwa kanjani. Bishop iyajula le. Ayijula ngempela. Kodwa ke indlela osekuba ngayo babishop do you think kuzoba njani ke? Kuzoba right. Kuzoba right. Kuzoba right. Umoya ngcwele usasibekile insukwana zincane. Madoda. Usasibekile siyamethemba. Siyamethemba ukuthi ngeke kufiwe sisekhona. Ekufika ngoba nabo baba besibethemba esithini. Bakhona baba besibethemba. Sithi bazolamula kule generation. Labo baba bavele benza into engayazi. Bafunzwa imali. Yafakwa emlonyeni. Imali kubona. Ngevangeli abantu besobuza kubona ukuthi senze njani makunje bavele bathotha imali bafunza emlonyeni bathule bathi mabefunza emlomeni wavele wabona izinto zijike emabandle nabo zangabi ngendlela kade ziyiyona kuqala bagcwele imali eswini bathengelwa ama Mercedes Benz bafakela kuma accounts imali ezithe ngebasakhuluma ngeke umshaya umuntu ngeke umshaya umuntu okufidayo Mcotshwa ngeke umshaya umuntu okufidayo kodwa mina nginaso leso sikhathi mina nginaso leso sikhathi akunawo leso sikhathi nasikhathi nje angifuni mina umuntu ozongena nemali esontweni acabanga ukuthi uzongirula mawungena nemali esontweni ucabanga uzongirula ngizokushumela nasekhanda lakho nanga imali yakho kusakaze nayo makubiza ukuthi thatha imali yakho nemoto yakho nabantu bakho uphuma uhambe ngoba angizele mina ukuzodlala ngizotshela umuntu ukuthi akahlwane ezonona ahamba ezulwini finish and clear uma uthi uzongifunza imali emlonyeni bese uthi ufane ngithule khohlwa sekumele khona ngokuthinta ukhohlwa cebe inkosi khohlwa kisho ngiyele ekhaya uthi uzohlala namphansi Mcotshwa uNkulunkulu uthe asikuthengele imoto entsha angiyifuni ke kwayona ke imoto into ethu imoto nje angifuni umzalwane ngithengele imoto angifuni lonto uma ngithengele imoto ufuna hamba elapha emaphoyiseni awubhala incwadi maphoyiseni abuyisa ummeli wakhe yobhala incwadi ezothathwa ifayilishwe kahle iswe lapha emaphoyiseni iyogcinwa emaphoyiseni ukuze athi mase ingqondo seyibuyile kahle ngoba fanele ingqondo yakhe isigcine ibe right abone kahle ukuthi benikela noma benzela abantu ubugebengu phela mningi nje manje kakhulu mningi kakhulu hawu mina ngabona befundisa umfundisi enikela imali kanti wenzela ukuthi abantu bazonikela ekhipha imali enkulu eyibeka phansi enzela ukuthi abantu banikele beshunene
besho unene uthi lalela ke ngizoshaya imali engaka ngenza ukuthi abantu banike angithi uyabuza lobo bugebengu obuhlelekile beBhayibheli kusho ukuthi nabo bakwazi ukuvula iBhayibheli benza ubugebengu so asilifunde lo vangeli iminikelo esontweni yokunikelela uNkulunkulu wenzela uNkulunkulu asikashayelwe imithetho ngayo yemadoda uyabona mhlawumbe mangakufakazela kafushane lapha esontweni sakhindlu yeso okay sakhindlu yeso mhlawumbe there's million plus sure asinazo isikweletu sayo lutho asinazo isikweletu sayo kweletu ukuthi khona umuntu waqhamuka noma sahamba saye ebhenki sathi utsheleke manje no uNkulunkulu wavela wasenzela isimanga sihleli nje lela vangeli bayibotha khona sathi sihleli nje kosumuntu kaNkulunkulu eqhamuka ngale molweni umuntu kaSomandla wavela wasunga ukuthi uNkulunkulu uthe bazalwane yo uthe lapha phakathi kwenu wathi wathi omunye ngino 50,000 omunye ngino 50,000 yashawa imali yashawa washona konjiniya kwakhokwa kwakhiwa indle esonto indle enkulu madoda enkulu kwafakwa istructure insimbi zabuya zafakwa asimkoleti umlungu uNkulunkulu wakhuluma ebantwini baletha imali yebo mangikhuluma ngalento kuba buhlungu ngcebe inkosi la ngoba ngafundisa imangaliso mina ngake ngafundisa imangaliso inikela abazalwane baletha imali uMoyingcwele wasebenza ngoba khona into sengisho ukuthi ivangeli esalithola elenzisa abantu izinto lisekhona laba bamanje bathulisiwe uthuliswa obaba bethuliswa omama bethuliswa omakoti bethuliswa osisi benemali basebenza labantu bamanje banemali mawushumayela wena ushaya izono abakuniki lutho bathi uya wenzani sazi bathi wenzani bathi ushumala ihlathi ihlathi ngiyalithanda ihlathi awungiyalithanda ihlathi mawungabuza inyanga ukuthi ihlathi lisiza ngani inyanga lisiza ngokuthi ehlathini inyanga ithola lonke uhlobo lemithi kodwa uthole esitaladini lapha nje uthi uyofuna befundisa abantu nezinto labafunde kakhulu uthi uzothola ukuphila mina ngiyayazi into engikhuluma ngayo ncebe inkosi ufike kumuntu uthi uhlala phansi naye uthi uxoxa uyaxoxa akuhleke asho ngezilimi uma usihlambulula kumuntu akushiwo ngelimi usuke usakhuluma imfihlakalo yakho uthi nali ivangeli sengihambe ngimangimama la manje nevangeli avela akuhleke umuntu akayazi kwaleyo nto okhuluma ngayo akayazi yona thina sathola ivangeli imgcotsho kaNkulunkulu akufani nani ibabisho asizithathi thina izinto esingazi futhi nina nikwazi ngisho ukuhlola nina nihlole umuntu mekunikeza imali uyiphindise emuva ungayiphindisa nje ibantu wenkosi uyiphindise emuva umuntu athi baba ngicela ukufaka u20,000 ku account ngithi mina ayongafaki usuyihlolile ngiyabonga hayi ngoba ngibonga ngoba imali nginayo but ngiyabonga ngoba ngiyayibona into akinomkhonto ngemuva njengoba unginika u20,000 ufuna ukwenzani qhamuza uzoprofeta esontweni uthi uNkulunkulu bazalwane uthi animkhonzi kahle amanga nje kaSathane athi uMoyingcwele uthi a prophet bese ngiyavuma ukuthi hayi lesiprofeta osilethe ebandleni ncebe inkosi nangu umonakalo esontweni bo prophet okhishwa izinto ezinkulu esontweni thina sithule ngoba ingiphuma imali lento yangifaka imali emlonyeni sekufanele manje iprofeta esontweni iziqambe namabazalwane uthe uNkulunkulu uthe uMoyingcwele akuphiwe ubishop akuthengele ubishop imoto amanga leyonto uMoyingcwele emethi angithengele imoto kufanele atshele wena moya utshatshela ibandla uma wena unesifiso ukuthi ibandla ngithengele imoto isho ungathi uMoyingcwele qhambela uMoyingcwele amanga ayifuneki lonto manje leli bandla manje limpi ngebenkosi limpi linamanga nje leyo babisho ngicanda isihloko nje sisodwa baningi abantu abalimazene bamele iprofetho banamanga amanga lihlaza uyabona ncebe inkosi umuntu akhuluma into eyimanga mina Jehova ngiphakathi kwenu ngiwani to and uyazi ncebe sigobe phansi sisiguqe ngamadolo sikotshiswa isonakala uyangizwa mfowethu sikotshiswa isonakala asikaze siphenduke nangelilodwa ilanga sifuna nje uzongena phakathi kwethu destroy umsebenzi kaNkulunkulu ngoba abasekho abantu abahlola omoya futhi nanokuthi nje umuntu athi uyakhuluma ethi mina Jehova nje shut up Satan
ngoba umuntu mekwathi shut up Satan eprofeta wadinwa waduba akuyena uNkulunkulu loyo. Aish. uNkulunkulu adubi, Aish. uNkulunkulu adinwa. Aish. Aish. Uma umphikisile uNkulunkulu makuthi uyakhuluma phakathi kwabantu kuzothuleka ukuthi nya, kodwa uzophinda uNkulunkulu. Noma ungamphikisa uzophinda uNkulunkulu, kodwa lo dubayo uyamuzwa usekulela bandla. Nangi manje seyoprofeta lapha, nangu seyoprofeta inhloboni lethi. Asiyazi imcotsho letho thina, asiyazi ngempela ngikuma iqiniso. Asizazi thina lezi zinto ezenzakala esontweni njengamanje. Thina siyathuka nje esontweni ukuthi ngabe esontweni sekwaba nje. Esontweni siyathuka. Isho ukuthi ibandla likhona asilazi. Lihle. Bangalichaza abaye belichaza ngemibhalo. Lihle. Kodwa singabuza imibuzo nakubona ngoba asinqeni ukubuza kobaba abashumayelayo nabaphethe imfihlakalo. Sibabuza ukuthi mfowethu lento eyikhuluma uyithatha esikoleni noma ila engqondweni yakho. Sefana chaza ukuthi uyithatha esikoleni noma engqondweni noma uyilande kumoya. Ngoba uma uyingcwele into ayikhulumayo mfowethu, iBhayibheli manje lithi izwi likaNkulunkulu liyinkemba liyahlaba. Aliqamba manga. So izwi likaNkulunkulu mawulikhuluma noma ungalikhuluma kanye one verse linga spreader lingeli inhliziyo abantu abawu 2000 basindiswe ngezwe lodwa. But Bishop mase ngibuka nje lezi ikhazi zakudala nangendlela yokukhonza ke kuloko akudala nokukhonza akufani nje sikhuluma nje ukukhonza kwasenkonzweni akufani mfowethu. Mhlambe okay, angazi ukuthi mhlambe sibakhulu usho kuphi ngoba phela ukukhonza mhlambe kukhona izinto ezinjenganje. Ake ngibeke nje ngithi ngesikhathi sethu Bishop mhlambe ngazi mangatifunda leli verse. Okay. Bishop Romans chapter number 12. Okay. Angazi ke ngoba ingisizile ke inkosi mhlambe ke manje lithi ke 12:1. Okay. Angazi ngilifunde ngale ndlela. Mina ngiphethe isiZulu lapha Bishop. Lithini lelo? Romans chapter number 12. Yeah, verse 1. Yes. KwabaseRoma. isiZulu sithi kwabasela amaloma 12 verse 1 yeah ufundeka kanje ngakho okay isihloko sithi ukuhamba okungcwele lithi a living sacrifice to God ewusuka madoda right ngakho ke ngiyalincenga yeah bazalwane yeah ngobubele bukaNkulunkulu yeah ukuba ninikele imizimba yenu yeah ibe ngumnikelo ophilileyo yeah ongcwele yeah othandeka kuNkulunkulu yeah kube ngukukhonza kwenu kokuqonda nenze njani ningalingisi lelizwe right kodwa niguqula isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu okay mfethu ngicela phela ngilifunde ngoba khona mhlawumbe uzofuna ukuzwa ukuthi and so dear brothers and sisters I plead with you to give your bodies to God because of all that has done for you let them be living and holy sacrifice the kind he will find acceptable. This is truly the way to worship him. Verse 1 again. Yes. Verse 2. Don't copy. Don't copy the behavior and customs of this world. Don't copy the behavior and customs of this world. But let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Uyazi leli lami lesizulu mfethu. Angazi lesizulu lisho ngenye indlela. Yeah. Before izinto zonke thina besinikela imizimba. Yeah. Okay. Ithola ke Okay. Yeah. Besinikela imizimba. So umzimba mawunikelwa angithi thina besikholelwa ukuthi angithi mabechaza lababa ama theologians ayawuchaza umzimba ukuthi umzimba
ilo nalo ngaphakathi. Yes. Right. Besinikela imizimba ke thina. Ube umnikelo ophilile, ophelele, Yeah. othandeka uNkulunkulu. Kusho ukuthi izinto esizenzayo besizenza kuwona lo mzimba. Njengokuthi uJesu uma esuka ezulwini ezemhlabeni wanikela umzimba, hayi umoya. Ngoba umoya lithi iBhayibheli wathi ezandleni zakho ngiyawubeka. Yeah. Angithi uyabona? Kusho ukuthi umzimba wawunikela, wagwazwa, kwaphuma igazi. Uyigazi laphuma la. Aliphuma emzimbeni kamoya. Laphuma la igazi. Kusho ukuthi kwakuphoqa ukuthi umzimba wakhe awunikele. Iwona phela umzimba lo mfowethu olala nabantu besifazana. Iwona umzimba lo. Angithi uyazi emasontweni manje abefundisi baphuza utshwala. Bongayazi leyo nto. Baphuza utshwala befundisa emasontweni manje. Baphuza utshwala nje bafihla, bayaphuza futhi. Right. Ngawo Lo mzimba. Phela lo mzimba iwona uqamba amanga. Lo mzimba iwona owenza izinto engathi kunezinsizwa. Ngingayikhuluma le. Engani kunezinsizwa ezihlukene nezono, kodwa asihlukene gelekeqe nezono. Zithatha amafoni lawo zibuke amantombazane la elalana, zibuka abantu belalana. Lo mzimba bongayivumi leyo nto ukuthi kubukwe amafoni kulalwana ngoba umfana mekwabuka ifoni kulalwana shosho uzolala naye elala nentombazane engekho. Madoda. Uyabona sisifo ke manje sandileke manje emhlabeni. Isifo sokuthi abantu sebeyekile ukusaba uNkulunkulu ngoba imizimba yabo sebeyiyekile, sebekwazi ukulala ngayo amantombazane engekho alale kodwa ngawo umzimba azazenelise ngendlela azozenelisa ngayo futhi ayikho into emthintayo. Mawukhuza sikhuza thina sithi yeka ifoni nokubuka abantu besifazana abanqunu noma ubuka abantu belalana. Umzalwane osindisiwe akayibuki ifoni enabantu abalala nayo ngoba iyamlimaza emzimbeni wakhe. Emzimbeni iTV makudlala ama generation, umzalwane osindisiwe abantu abaqabulana akababuki ngoba uzoqabulana nobani yena njengoba eyisingile. So sifundisa lento ukuthi musu ukubukela mfana wami noma musu ukubukela baba kanti awunaye umuntu ngoba nakhona futhi kwabashadile ST kodwa lento yaqhubeka manje nakwabashadile umuntu oshadile akufuneka abukele iTV abona abantu beqabulana bese ethi uzwa nolala nonkosikazi wakhe alale naye ngoba naku ebona abantu beqabulana. No, akona lokho ukuthanda unkosikazi. Lento inkanunko, ulala nomkakho ngokweinkanunko ngoba usuke wabona abantu abathandanayo. Yini ungayenziwe into kumkakho ungabonanga ku television? So lezi zinto ke esizikhuzayo ebezikhuzwa kuqala imizimba bekuyinto yokukhonza uNkulunkulu kungesona into yokudlala thiwe uNkulunkulu ungaphakathi. Angithi uyabona nje ukuthi uNkulunkulu ungaphakathi shuthi umzimba ungaphandle. Singenza nanoma yini esithanda ukwenza, hayi ukuthi singenza noma yini esithanda ukwenza, kodwa kulula ukwenza izinto ngaphandle manje. Amehlo asawagezi ngezulu kaNkulunkulu, imilomo yethu isikhuluma noma yini, inhlamba zingena la emadlebeni ethu. Akuselula ST ukusebenza kaNkulunkulu nathi ngoba asinawo umzimba ongcwele othandekayo uNkulunkulu. Asinawo ST. Uyabona umoya ongcwele masithina uzobe sebenza umoya ongcwele, sisho ngoba umoya ongcwele uzosebenza. What about thina? Madoda. La makhetha bemkhonza uNkulunkulu ST. Ubona kuvela into ezinhlambuluko nje kwenzelwe leyo nto ukuthi vuma ukuthi khonani la ngaphakathi. Phela thina besihlambulula izinto ezila engqondweni. Sizihlambulula ukuthi yazi ingqondo yami manje ingitshena ukuthi uyazi ukuthi ingqondo ngikutshela nini into engingasazi nina nazi lutho. Kuye ukuthi kukhonzwa ST. Lento engishoyo bazoyizwa abafowethu, bazoyizwa nabazalwane engishoyo. Kuye ukuthi kukhonzwa usathana ngene engqondweni yakho. Umzalwane emiphambili egqokile ingubo wena umkhumule. Umkhumule umqede ingubo uzikhumule zonke ingubo uthathe yonke into la kuwena wenza into yenzayo kuyena esepulpit usesontweni. Mase uphuma esontweni uthini? Uthi praise the Lord. Kodwa la phakathi kuwena kade ujudgisa umzalwane, wabona ubunqunu bakhe, waze wafika endlini, wenza izinto ezingafani ngabe uyazenza, awufuni ukuzihlambulula. So ibandla lelaqala ke beliphila kahle. Elamanje nceke Nkosi. Hayi mcotsho. Bayasaba ngithi niyasaba manje ukuvuma izona nini. Uthi ngene izivuma izona ngoba naso. Ihlazo ilona lelo ke.
lokuthi ulufakela ngaphakathi ihlazo. uNkulunkulu methu uyafika enhlizweni yakho kugcwele amantombazana, uyafika uNkulunkulu wakho kugcwele ukuzilala, uyafika uNkulunkulu wakho enhlizweni yakho kugcwele amaphone. Ngisho kahle mangithi amaphone, kugcwele amaphone kuwena enhlizweni yakho, kugcwele yonke into enhlizweni yakho. Kodwa futhi end of the day uthonsa iBhayibheli uthi uthe uNkulunkulu esho ngayiphi inhliziyo le egcwele abantu besifazane abangaka, egcwele abantu belalana, egcwele amantombazane la kathi uhamba uwalala ngenhliziyo, ungawalali bukhoma, uwalala ngenhliziyo ngoba amantombazane ufuna ungakhiphe kuwena ngoba umzimba, iBhayibheli ithi ithempeli, kusho ukuthi izono zihlala ngaphakathi emzimbeni wangaphakathi. Ekupheleni kosuku ijudgment itholwa uyena lowo muntu. Kodwa konelo yini mawulale ngalo mzimba ulahlwe uNkulunkulu, kodwa lo mzimba ufaka emangcwabeni kodwa kulahlwe wena ngaphakathi. Isho ukuthi umzimba uyagadwa, umzimba lo ibody le iyagadwa. Iyona phela le ehlukene namantombazana, iyona nje lehlukene notshwala, iyona lehlukene nogwayi, iyona lehlukene nokukhuluma izinto ezemahlazo. Umzimba awufuneki unxaphe. Yeah. Angithi uyakholwa wena, akufuneki uthethe kuze kube over wena, akufuneki ushaye ingane kuze kube over wena, akufuneki wena ukhulume noma kanjani ebandleni wena. Zonke into ozikhulumayo ubakhomba abantu abadala ngeminwe kanje, ubakhomba nokuthi ubishop, ukhomba abazalisa kwaze indalo uzikhombe ngeminwe. Umzimba uyakontroleka, ukontrolwa umoya. So mawuke walala umzimba, ncebe inkosi ngibuza umbhalo limi, bonke abantu abalalile nabantu besifazane, uma uke walala ngawo lo mzimba yini ndaba kulimala umuntu wangaphakathi? Isho ukuthi lo mzimba ufuna ukade. Uma uke walala uyazi ukuthi uma uke waba niseyilingweni umuntu nje ngemvelo, uma elele kuyenzeka ubone imbono, uzibona ukuphundiza, usukelwa izinja ngithi bese uyandisa ngitsukela izinja uthi kodwa mase kulahleka imfihlakalo izinja ziyazihlephulela nje, zizihlephulela izinja, izihlephu uphupha amaphupha amambi, ugwazwe izinto, sikugwaza izinto akusandizeki. Yini enza kungadiseki? Ingoba udla izinto ezingadliwa, yakushiya imfihlakalo. Uma iyakushiya imfihlakalo ikudedela namadimoni, udliwa until uphenduke. Mase uphendukileke ahluma amaphiko kamoya, uphinde ube umuntu. Yonke into ehlasela ezweni lakamoya ivele kuthatha inkosi ingindisise kusale phansi zonke lezi zinto ngenxa ukuthi ukhonza uNkulunkulu kahle. Uma umphile kahle emzimbeni nomzimba kamoya uphila kahle, abantu abalimele balimala emzimbeni, ayikho into abalimala kuyona. Uqale kwabona kamehlo, angithi ethanda umuntu wesifazana amehlo emkala, engani indoda ithi ikholo isinisiwe ibibuka abanye abantu besifazana, angithi ushadile yamthatha umfazi imthanda, kodwa mase ikholwa nangu unkosikazi omunye siyambuka imthande lo wankosikazi ongale ngaphesheya nale ngaphesheya ithanda lo wakho. Akithi yeso le uma ike yangena lento yazengena ezohlala enhlizweni, iyambandelana la enhlizweni, enhlizweni kuhlala uNkulunkulu. Yes. Uhleli nalezi zinto othi zimahlazo, yini ndaba ungazikhuluma izinto ezimahlazo kodwa ukwazi ukuzihlalisa enhlizweni yakho. Iyona ke lento elimazi ibandla lakhe, ukuthi ibandla lifuna ukuveza ukulimala bese likhonza lezinto ke kube ngathi sonke siyifana, kanti asifani sonke. Asifani nje sonke, asoze futhi safana, asifani nabanye abantu. Ingakho ke lento esihlukanisile, uyayibona into esihlukanisile, sihlukaniswe yilento ke ukuthi indlela abakhonza ngayo laba bakhonza ngokungamesaba uNkulunkulu, thina sikhonza ngokumesaba uNkulunkulu. Izinto esatshelwa zona thina amakhehla noma singesona isono sisaba lokho ongangathi zisona, asifuni ukuziphenya eBhayibhelini ngoba izinto esatshelwa amakhehla siyazikholwa, sifuna ukuhamba njengoba eshilo. Iyona ke lento esenza manje thina sibe nebond nawo amakhehla, kodwa laba abanayo ibond nathi ngoba bafuna ukukhonza ngendlela yabo, abangafuni ukukhuzeka kuyona. Masibatshele ukuthi le ndlela enikhonza ngayo ayikho right, bathi kwakuyizikhathi zenu. Mawungaya nje emvelweni esintwini, sintu iBhayibheli silivale siye esintwini. Umuntu wesifazane kunye kwenkosi esintwini kwakungalalwa naye. Okay. Okay. Besifazane kwangalalwa naye. Amantombazana amadala nje uma ngabuza omama nobaba kwangalalwa nabo ngoba babeyigadile inkonzo. Inkonzo engekho ke yongasindiswa, kodwa beyigadile. Kwakunento eyayibekwe kubona imizimba yabo, imizimba. Imizimba. Indoda yayingaya emzimbeni womuntu wesifazane, yayimhlonipha ngoba kwakwazi ukuthi ziyinkomo zikababa. So inkomo kababa yayingathintwa.
inkomo kababa ngicela ukuyizwe kahle lento inkomo kababa yayingathintwa kwakusuka amadoda mase kufuneka inkomo kababa noma inkomo kama kwakusuka amadoda ngale kulwamuzi eyothi hethi mngani uma ethi hethi mngani ayesho ngenkomo athi sikhulekile ekhaya sibanibani sikhuleka ngenkomo ethi uyayizwa into ngisho ayethi sikhuleka ngenkomo ethi eyolanda inkomo ngoba inkomo kwafanele iphume esibayeni somnumzane ikhishwa ngenkomo intombazane yayinemigoqo ivala umfana engakwazi ukusondela esondela intombazaneni ngoba yayifundisile intombazane umfana intombi yami lento ke elakwena ayithintwa yafunda ke intombazane ayithintwa ayithi nithini ninzinziwe engani nithi nina intombi ayihlale ngentombi nishonani lonto nithathe lonto nini ngoba iBhayibheli belingekho phela nithatha lento ukuthi intombi ayihlale ngentombi lento ibuya ngapha naso ke kusho ukuthi thina sizogcwalisa ngembhalo manje sigcwalisa into ebesivele siyiyona kwasekuzalweni kwethu thina besifundisa ukuhlonipha kuthiwa sihlonipha ubaba nobaba uyihlo nonyoko uyahlonishwa ubaba noma kuthiwa ngabe wakamkhise noma ngabe wakagumede bedonsa uswazi akuhlabe ngoswazi mawuphethile emgwaqweni nina nithini la nithi eBhayibhelini nohlonishwa nonyoko niyakwenza nini anikwenzi sasikwenza thina sashawe noma umuphi umathi sashawe noma ubani thina kodwa nina anikwenzi yini ndaba ningakwenzi nihlulekwe nina imvelo nazo nihlulwe isintu nagcina senihlulwa na iBhayibheli yebo lezo zinihlule zonke kufanele kubuyele uNkulunkulu ke manje madoda ngaye uJesu futhi uJesu ufike nento enhle yokuthi kubuyelwe kuNkulunkulu nanti izwi lakhe selifikile hloniphani inhlono nonyoko asihloniphenike kwengazalwa esithikizalwe ekhaya lutho mntama angithi uyambona uJesu kuzaliwe kwazalwe ekhaya bekuba ihlazo into ngani mayizali yazalwe ekhaya yes right nithini kule eBhayibhelini nithi akuhlukwane nezo nenzelani ungazalwa kuzalwe ekhaya into efanayo nje le okay so uNkulunkulu ke akasize sibuyele kumoya ingcwele ukuze umoya ingcwele asibuyisele la sasikhona inkazimulo kaNkulunkulu manje ngayifana sekuqaleni Bishop uNkulunkulu siyamdumisa kakhulu ngawe Bishop ngiyazi ukuthi mina masuke sesihlele kanje singakhuluma ilanga lonke ngoba kuningi kodwa nje engithanda nokugcizelela kakhulu bafowethu Bishop Zobiseshilo inkonzo kaMoya oNgcwele sibe silapha eMkhumbane ngomhla ka2 May ngathi nje uMkhumbane one Google Map yokuthatha iyozo yokubeka asibonane khona lapha nabafowethu uNkulunkulu siyamkholwa kakhulu ayeza ke namanye ama episode esiyobe sinikeza more details about inkonzo esiyoba nayo eGoli ekupheleni konyaka ngoOctober umgqibelo ogcina I think i-date or i-31 ngisakhumbula kodwa nje last Saturday of October siyobe silaphana sisazama ukusireconfirm indawo you might go back khona laphana eDlamini kodwa ke angaconfirm kwamanje asazozama episode la so confirm khona lena ke Bishop eGoli siyokhuluma inkazimulo all right inkazimulo yokugcina le eGoli uNkulunkulu ke usiphe lesisihloko sokuthi cha ake siyokhuluma ngenkazimulo yokugcina so should siqala ngenkonzo kaMoya then bese siye eGoli inkazimulo yabo Bishop siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ngawe siyabonga kakhulu baba ngendlela emangalisayo ngingatshela abazalwane ngithi mina yazi ukuhlangana nawe kwaba isimanga esikhulu kakhulu 13 years later ahlangana ngangisenkonzweni ngigqoka isikhindi ushumayela kwaNongoma engayicabanga nokuyicabanga ukuthi nje ngelinye ilanga ngiyoke ngihlangane nawe ngihlale nawe kanje wangiprofetha ngigqoka isikhindi ngisenkonzweni ngigqoka isikhindi nje ngihambela nami njengabafana bonke enkonzweni kanti uyokhuluma izwi elithile uthi hey uNkulunkulu uyokusebenzisa ngendlela emangalisayo after 13 years namhlanje ngihleli nawe kanje yo 13 years later namhlanje nginawe kanje uNkulunkulu ngempela usebenza emfihlokaleni siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngaba Bishop and futhi uma ingqondo zethu zingathi hayi azikukholwa ukwenza kwaNkulunkulu ngabe siyayikhohlisa ngabe nathi siyayikhohlisa uqobo uNkulunkulu ngimbonela namanje ngisambona angangazi nami ngelinye ilanga umuntu uyokwenza umsebenzi kaNkulunkulu othinta thousands and thousands of impilo zabantu ngalolu hlobo
angazi mhlambe nawe uthi uyothi that is why even uthi uma uprofeta ngalesa sikhathi ngaze ngakhohle ngisho ukukhohlwa kwakungekho ngisho kuba khona engqondweni yami kodwa namhlanje sila namhlanje konke lokhu kuludumo enkosini siyambonga kakhulu uNkulunkulu baBishop egameni lika Jesu mhlambe baBishop namazwi akho okugcina nje ungawanikeza abantu emakhaya lokho ngakusho nje egcineni baBishop. Yeah, no, siyabonga kakhulu mfowethu esithi engakusho mhlambe egcineni lokuthi mhlambe ke kubafowethu abasinisiwe ngoba le ndaba ingapha ingathi Yes. sifuna ukuphumela ngaphandle ingathi nje thina sinisiwe ukuthi asibizelwanga empini ukuthi silwe thina sodwa sabizelwa ekuthandaneni nanokuthi sishumayele ivangeli uko konke okudaliweyo anduba kufika kuphela. Yes. Asifisi ukubona abafowethu bexabana nanoma yiphi platform sibone bephikisana belwa kuze kube sengathi lento abayikhulumayo vele bahlukene kuyavela akufuneki uJesu abe u4 eyedwa kufanele abe u1 eyedwa ongathi ongezwa kahle komunye abuzisise uma engayizwa kahle into yalo muntu amyeke unenqubo yakubo. Yes. Ngeke ayishintshe inqubo yakubo Okay. ngenxa yenqubo yakho ufuna uyikholwa into iyona ume kuyo ivangeli wazalwa ngalo likholwe noma bangaligxeka ima kulo la kusiza wena laphinde lasiza nabaningi. So ukulwa nabanye abantu akusizi okunokuthi kusize utrainer wena wehlisa wena nesithunzi ubaba ongangama omdala abonakale ephikisana nabantu elwa nabantu egxeka abantu baba omdala ongangami ayifuneki lonto. Jesu mekunikeza izwi shumayela izwi kubantu baphenduka abantu baphendukele kuJesu uyobongwa uNkulunkulu iloko uNkulunkulu akufunayo. uNkulunkulu agcina abazalwane agcine nje ibandla lonke lika Jesu alibiyele alifihle naseyimpini esikhona kulesi sikhathi bangakhohlwa abazalwane ukuthi basithandazele nathi siyabathandazela emhlabeni wonke basithandazele ukuthi singathi selishumayela ilizwi likaNkulunkulu silahlwe nathi kanti neswe kube yiloko nje uNkulunkulu ababusise bangakhohlwa futhi ukuthi uNkulunkulu usaphilisa. Yes. uNkulunkulu usenamandla uNkulunkulu usekhona ungabe ngathi cweba isiziba nje engathi uNkulunkulu akekho khona uNkulunkulu njengoba usakholwa nje isho ukuthi uNkulunkulu usekhona akasoza kulahla. uNkulunkulu ufika kumuntu enezingane zo7 malithi iBhayibheli uyabuyisa ubusha njengokhozi. uNkulunkulu uyazibuyisela izinto kusho ukuthi abe umyeni abe ubaba einganeni abe ubaba kumama abe ubaba ubaba. uJesu njalo uyasithanda uJesu uyasithanda abazalwane futhi usithanda kakhulu ngaphezulu kwaloko enicabangayo. Sho ukuthi nocabanga ukuzibulala angazibulali sisekhona sikhona sonke wazibulali ukukholwa ugcine mawuzuthi uyahluleka xhumana nabantu abazokusiza nathi sisekhona xhumana nathi sikutshela ukuthi indlela isaqhubeka nathi sadlule enkengeni kodwa sifanga wasigcina uNkulunkulu uze kube manje. God bless you. Sibonga kakhulu baBishop mhlawumbe nabazalwane bangihlupha abazalwane abayibathanda nokuxhumana nawe baBishop. Alright. Ngithande ke ncebe enkosi ukuthi kwangisiza ukuthi ngikhiphe inamba kaNkosikazi. Okay. Isizathu uthola ukuthi ngibhizi ngithandazela abantu eoffice manje akekho umuntu ophendula ucingo lami kuhleke asikwenzi ngempakamo bazalwane asikwenzi ngempakamo asinayo into ethiwa ama-PA uyayibona kodwa unkosikazi wami uyena ophendula incingo. Ngiyacela abazali bangasithathi ukuthi siphakeme. Yes. Siyabuyela kuwena mosifonela inamba kaNkosikazi ithi ke 083 Yes. u774 Yes. 1563 083 774
0891101563. Bazalwane, uJesu uyanithanda ngothando olungapheliyo. I thank you. Siyabonga Bishop. Siyabonga. Thank you so much. Bafowethu sibonga kakhulu, sibonga uNkulunkulu kakhulu. Yes, Joyce ngishileka sibonani-ke lapha eThekwini. Ngicela ukubona amatekisi ebuye endaweni kade siseGoli, iKZN isukile iseGoli. Ake ngibona iGoli-ke lisuka lize lapha eKZN mhla ka-2 May. Sibonane khona bafowethu from 10 ekuseni kuyoze kuyoshaya intambama. God bless you. Amen. Bishop siyabonga.